Makwanonhlakanipho ngicela uphuthume. Nonhlakanipho unekhamba nkasadise. Kunekuphila emaviki singamathi ukuthi ukuphi. Abuye sekehle emotweni takanokusho nasemtimbeni socala kwehla. Nangemkhuti ungibambe yakhala phethe isavana athi anesavana bayavana yile nto amtshela kona. Unathi 18 18 but she's under age of 18. Emaklabhini nguye unatha kuze kuse angathathi neligama. Kule mphela somvu lephelile. Simlanze esolanisi angakhona ekuhamba angasiboni ukusibona. Umbona ukuthi emqondweni didekile kunento layihlile. Banonhlanipho ngiyakupitha sabela ngicela uphuthume. Nonhlakanipho soguquka oba into emathutha angiphathi ke emakhehla anemali ngahamba itasabele sabelo sakhe ngathi sesangishabalala bathi indlule enhle igawule etivini bafana bamakhane bemango sebagawula khona lana kulo wakhe umtimba badindile nonhlakanipho bewumfana okahle lalelako anesimilo nasesontweni bekathule ngisho kufaka sathi Jesu ingcwele Manonhlanipho yakupita sabela ngicela uphuthume bekungilesibili balapho babili banasebakhile bavuka kungilesithathu sebabathathu sibakhile wasukha la agcinanga lapho sibakhile batali bakhe bamthatha aneligciwane kanjani unhlanipho walithola namuhla nonhlanipho nguye emtholampilo ovula impilo udokotela sobathi nangemagama kasathi kunesabambelayini sebangani bakhe mina lona ngamtshela ngathi afanele khiwa angakhiwa bafana bamkhile laba sebakhala bashimyalela abadzala wathi sayibangani bashayela emcuku wathi salela la ifunako namuhla umhlaba umele ihlekise. Empilweni niphila kunesiqiniseko akusele mina niphile. Hhayi ukuthi ulwandle ecube.